Konakele kakhulu namhlanje la eOrlando. Konakele kakhulu mfowethu, konakele kakhulu. Ngokuba bakho makuyokhathela njani njengenkomo. Kodwa kanjani lesabashiye emuva inqaba. Hayibo. Konakele kakhulu. Noma bewusabotage kodwa akuyabonakala. Into engayisho ngathi one day people will understand that Mr. Jacob Zuma is bigger than Jesus. Yeah. Yabo. Yabona engizokutshela khona kokugcina. Abebeyithatha kancane MK izothola u50+1. Yes. Yeah. 50+1%. Nani negotiable. Hallelujah kuleyo ndawo. Hallelujah. Bese sihamba so. Ake silindele ngoba njengoba sisangena nje. Komba kona ukuthi hayi and futhi kusakahle kusasekuseni. Hayi njengoba nibona abafowethu ukuthi konakele alokho engene njalo amabhasi Ingoba Salmona Nyapin Karubuzi isikhathi Namasko ufuna simbuke nje uyavidorize nje kodwa manibuka ngendlela isikhathi esiyisona manje kufanele ngaba amabhasi asengaka la manibuke ngokwenu
Asashot. Usho lisazoqala ngaphe kwalokho. Kufanele nime phezulu kwelinye. Kumele agibelane. Nisuka kuphi nemo se? Okay. Elembeni. All right. Ilembe district. Okay. Salman Bafosi. Ngiyaphila kwathi. Kufanele ngabe isimo sesinje la eOrlando kwathi manibuka. Hayi wethu mama kakhulu. Sele kakhulu. Ayisizele. Kodwa amabhasi nabo mangana manje. Abaphumile ngomnini. Yabona nje sifuna. Zina isiqhema sakhona ungahambeki. Abafuthi basuka phi? Sibakhombise laba bagogo ukuthi abekho indaba yabo. Abafuthi basuka phi? Western. Hayi. Kesokala abafuthi. Siyabonga. Wani uzosenza sibe sihle. Chief, yazi njani? Yabo lapha ngale kwale bus. Konakele kakhulu eOrlando. Lo mabhasi lokhu etheleke njalo. Mama,
Kila mkuu wa pasi